USibuyiselo Dlamini owayeyingxenye yobuholi eqenjini i-IFP wadutshulwa ngoYaba Lwezinhlamvu washona ngoNhlaba ka-2018 esemotweni yakhe kulezi zimpambano zomgwaqo Olundi. Wayeseneminyaka engu-36 ubudala. Umfowethu lapho ngathola i-call nje iqhamuka kumuntu engangimjwayele engitshela ukuthi angiphuthume kwisini lapha eduze emarobotini eplaza. Umfowethu eseshonile lapho bemdubulile kwathiwa udutshulwe imoto nje ifike yamshayela ama-light then yasiyedlula. Umndeni wakhe usola ukuthi uDlamini wabulawa amalungu eqembu lakhe. Imbangela yalokho kubulala kusolwa umbango ngethenda yamanzi. Kwaba nzima kakhulu ukuthi umntwana mangabe sekhuluma lapha ethi vele kuseyinyaweni zakhe akakufihlanga lokho wakusho wathi cha alikho iqembu elibulale umfowethu wabulawa khona eqenjini. Then mawuthi uyabheka laba bafika esigamekweni bona laba vele ayisebenza nabeZululand but ngisho sesi-attend case mawusulandela abasizi bona laba seZululand but sekwande laba basolundi municipality. Umndeni wakhe uthi unethemba lokuthi uzobuthola ubulungiswa njengoba leli cala liyingxenye yamacala amadokodo awo abuyiselwe eKhomishaneni kaMadlanga. Even the cameras right there, they were not working. Why? So if the case yakhe was taken as a schedule 6 case as in court, so we are hoping ukuthi those abantu ababehlangene benza lento le ngoba kwakuyi-conspiracy to murder le. So sasithemba ukuthi kukhona lokho okuzokwenzeka baboshwe then sithole nalaba ngoba there were big fish behind lento le okufuna bavele labo big fish. Ngize ngibuza ukuthi ushuthi wayibulala yena iningisibhamu sakhe ma ubufakazi bungatholakalanga enkantolo. Yebo phela ugetshelwe umnyaka wedwa umuntu aphume. Yebo kodwa siyokwazi ukuthi wagwetshwa usibanibani wayibulala uSibuyiselo. Umndeni uthi kwaboshwa abasolwa abaningi leli cala ababuye badedelwa kanti umsolwa wokuqala usashona.